Usengathi uma ufike ebantwini ubatshela ukuthi ngizonitshela ngoJesu Kristu mina ebengivele nginaye from the beginning, abantu bakumangalele bathi uthini lo okhuluma into angayazi, uchaza ukuthini mangabe ethi waye noJesu yena from the beginning. But lithi iBhayibheli, the reason umoya weqiniso uzukwambulela uJesu Kristu, it is because buvele unaye from the beginning. Welcome once again to another episode yeKota 2 Media. #sisazokhuluma kusasewuye Mduduzi wakashabangu sibongo. Phinde ngibonge futhi. Ngibonge nje ukuthi siphinde sihlangane. Sokhuluma ke namhlanje indaba nje ezimnandi. Zimnandi izindaba sikaze zabazimbi. Zothi nje mina thank you for tuning in. Ungasayishintshele channel, qhubeka nje uhlale umamele uyothi uqeda la khona uNkulunkulu ayobe kukhulumile, ngoba engizokukhuluma kusikhona kwami kodwa ngizokhuluma nje indaba zomuntu kanye noNkulunkulu. Asivele nje siye lapha yami singene nezwini nje. Philippians chapter 3, indaba yami ilapho, isihloko sami ngisiqala lapho. Philippians chapter 3, asifunde no verse 10. Indaba ke nje kulamalanga engilo ngibhizi nje ngilo ngikhuluma ngayo. It like me, Philippians 3 verse 10. uPaul okhuluma lamazwi uthi, that I may know him and the power of his resurrection and the fellowship of his sufferings, being conformed to his death. Uthi that I may, ukuze ngimazi yena namandla okuvuka kwakhe nokuhlanganyela enhluphekweni zakhe. Philippians 3 verse 10. It like me ke, ukuze ngimazi yena namandla okuvuka kwakhe nokuhlanganyela ezinhluphekweni zakhe, ngimfuze ngokufa kwakhe. Being conformed to his death ichaza ukuthi ngimfuze ngokufa kwakhe, kusho ukuthi ngifane naye ngokufa kwakhe, ngimfuze ngokufa kwakhe. But intaba yami kakhulu ayikho la ekuthenini singene kulezi ezinye indaba. Okwamanje ngisasekuleye ukuthi ukuze ngimazi yena. Lithi izwi likaNkulunkulu ukuze ngimazi yena. uPaul sengingathi kuyichaza le eyokuthi ungalweli ukwazi amasonto, ungalweli ukwazi abafundisi, ungalweli futhi ukwazana nabangani na even nasemasontweni, kodwa lwela ukwazi yena. Ingakho uPaul ethi ukuze ngimazi yena, ngoba ukwazi uJesu Kristu. Namhlanje ngicela ningivumele nje ngithi kuba a little bit deeper namhlanje. Ngoba ukwazana noJesu Kristu kuphinde kureveal nepurpose yomuntu. Yabona nje ukwazana noJesu Kristu kuphinde kukwambulele nana nokuthi wena uze nje la emhlabeni wawuzeleni, uthola your own purpose. Ingakho Paul ewakhuluma lamazwi ethi ukuze ngimazi yena, and wayeseyitholile ke yena yakhe purpose, and wayebhizi esebenza yona yakhe purpose, but still uthi ukuze ngimazi yena. Mangabe ngibheka mina ngathi wayebhalela thina ukuthi one day sizoba neunderstanding yokuthi wayebhalela thina ukuthi thina masilwele ukwazi yena, ngoba once sazi yena kuye kukhona even nana nepurpose. Ukuzazi ukuthi ngizeleni emhlabeni, ungaphili nje ungazazi ukuthi uzeleni, ukuzazi ukuthi uzeleni emhlabeni, and futhi ukwazana naye kukwenza ukuthi once wathola nepurpose, uma usuyibambile uzobe usuthole something to die for. But bengithi nje la ngenza iintro ngale ncwadi, ake sithi ke ukuqhubeka nayo ngoba nje siqale ngayo Paul, ake siphinde siye kuye siqhubeke ngaye uPaul lapha encwadini yezenzo chapter 26. Nangu uPaul lapha yana eboshiwe, useyathathwa ulethwa phambi kaAgrippa ukuthi azozichaza, ngoba abantu basebethi hayi uPaul you deserve ukufa, ngoba wayekhuluma ngoJesu ababengamazi ngalesa sikhathi, and futhi wayekhuluma ukuthi akafanga, ukhona uyaphila. So lokho kwakwenza abantu ukuthi babone ukuthi lo muntu lo ngathi udukisa abantu, so udeserve ukufa. Then ke wagcina lethwa phambi kaAgrippa ukuthi akazochaza this case yakhe. Nangu-ke ichaza kuPaul. Uthi uPaul, angifunde everything, ngizofunda nje ngiyothatha amavesi lapha nalapha. Kuzenzo 26 ngizothatha iverse 13. Uthi at midday
utshela uKing Agrippa uthi, at midday, O king, along the road I saw a light from heaven, brighter than the sun, shining around me and those who journeyed with me. Ngeke ngiye ngifunde konke okunye, but okay, angimjump 14 ngamabomu. Verse 15 ithi, so I said, who are you, Lord? And he said, I am Jesus whom you are persecuting. Lalela, before ngiye ku-16 uthi uPaul echaza ngayo uJesu Kristu, ingakhethi ukuze ngimazi yena ngoba wayebhizi eshushisa amaKristu ngalesa sikhathi. Eshushisa amaKristu kanjalo uthi emini, midday emini, uthi wabona ukukhanya okwakuqhamuka ezulwini, uthi ukukhanya kwakhona kwakukhanya okwakudlula ilanga. Uthi lokukhanya lokhu kwashayina kuye nabo bonke laba ehamba nabo, bonke bawela phansi. Ngaleso sikhathi leso wabona ukukhanya okudlula konke ukukhanya, meaning uma singalwela ukwazana noKristu, uma ngabe ethi uPaul ukuze ngimazi yena akakhulumi kuphela ngokuthi umazi ngemibhalo le ela eBhayibhelini njengoba sikhuluma ngemibhalo, but ukhuluma ngokumazi yena. Shothi wazi yona le mibhalo uze wazi yena. Ingakho naye uyayichaza lento yakhe uthi yena wabona ukukhanya okudlula even nelanga alikhanyi ngale yandlela leyana, kodwa kwakukhanya bonke ayenabo, khanya kwabasurrounda. Uthi wazi wabuza wathi, ungubani wena Nkosi? Uthi uJesu Kristu, mina ngiuJesu lo omshushisayo, lo ompersecutayo. Yazi abantu aba-understand ukuthi the more bebhizi belwisana namaKristu, bona bacabanga ukuthi balwisa nje abantu, kulokuthiwa iChristianity ayivalwe lapha nalapha, kuliwa abantu belwa nendaba yeChristianity, bona bacabanga ukuthi balwa nabantu kanti abalwi nabantu. Njengoba kwakwenzeka nje nakuPaul, uthi uJesu ngiuJesu lo omshushisayo, but uPaul wayengashushisa uJesu, wayeshushisa abantu abathi balandela lendlela, and leyo ndlela leyo ngalesa sikhathi igospel yayibizwa ngendlela. Babelandela indlela, and le ndlela kwakuJesu Kristu. Wayeshushisa bona, namhlanje laba ababhizi bathi bashushisa amaKristu, they don't understand ukuthi bashushisa uJesu Kristu uqobo lwakhe. Uthi uJesu, mina ngiuye lo Jesu lo omshushisayo. Lalela-ke uma ngabe sesifunda uverse 16 uthi, but rise and stand on your feet. uJesu lo ekhuluma noPaul uthi, but rise and stand on your feet, for I have appeared to you for this purpose. Ngivelile kuwena for this purpose. Ngithe mina ukwazana naye kureveal ipurpose yakho kuye, ngoba njengoba sila emhlabeni, I'm telling you, sonke sila emhlabeni sizele ngepurpose. Sonke kunemission esizoyenza. Akekho ze ukuzovakasha emhlabeni bese yadlula. Sonke kukhona ipurpose esizoyenza, and sonke kumele leyo purpose siqale siyenze, and futhi siphinde silwele nokuthi siyiqede, siyifulfill that purpose. Nanguke uPaul esethola eyakhe ipurpose, uthi uJesu Kristu, but sukuma yema ngenyawo zakhe ngoba ngivelile kwena for this purpose, to make you a minister and a witness both of the things which you have seen and of the things which I will yet reveal to you. Ngizele ukuthi ngizokwenza ube ngumshumayeli, ube ngufakazi walezi zinto ozibonile, nalezi futhi osazophinde uyibone. Hey, uthi uJesu ngivelele for lokho, hayi kuphela ukuthi ube yiminister, umshumayeli, kodwa uphinde ube ngufakazi. Shuthi ungakhulumi ngento ongayazi, ungafakazi ngento ongayazi, kodwa ufakaze ngento yaziyo. Kungenza uma ngabe ngilifunda leli Bhayibheli, that's why uPaul ethi that I may know him, ngoba abantu uma ngabe bengamazi uJesu Kristu kahle kahle bayomazi, bathi uma bekhuluma ngaye bakhulume bengufakazi ngento abayaziyo, bakhulume befakaza ngabakubonile, bangakhulumi befakaza abangakubonanga. No wonder these days sinabantu abasemasontweni abayizigebengu abashumayela ezinye intshumayelo. It is because into abayifakaza abazange baze bayibone.
abanabo ubufakazi bayo, bayafakaza ngoJesu Kristu because bayazi imibhalo, ikhona imibhalo ibhaliwe ngaye, but yena abamazi. Uthi Paul ukuze ngimazi yena, ngoba once wamazi yena uyothola your purpose, ukuthi uma ngabe kuukuthi wena ubizela ukuthi ube yiminister, then you'll be a minister, and uyothi uma ufakaza uyofakaza ngento oyaziyo, ngeke ufakaze ngento ongayazi. Uthi uyofakaza ngalokho osukubonile, futhi uyophinda ufakaze ngalokho engisazokwambula kuwena. Shuthi ngeke ukhulume nje into yakho, kodwa ukhuluma lokho oyobukubonile. Mina ngiyangibona emakhotho uma ngabe umuntu ema laphayana ezofakaza, yabo nje court, ngeke uthi mina ngufakazi, kodwa ubuzofakaza ngento ongayazi. Uthi ngafunda ku-newspaper ukuthi lo uyobulalelo, then uthi uzofakaza ngoba uthi wafunda ku-newspaper. But uma ngabe uzofakaza uthi ngimbonile mbulala, uye wambamba, wamkrinya, wamenza kanje, ngibonile, then nabo kubufakazi beqiniso. That's why ethi Paul ukuze ngimazi yena, ukhulumela thina ukuthi nathi uma ngabe sesazi yena, then sokwazi ukuthi uma ngabe kuthiwa siyafakaza, singafakazi ngoJesu esingamazi, sifakaze ngoJesu esimaziyo, ngoba dawe kungakhona kungazathi uJesu kude and then thina singapha, then nje it's okay ukufakaza ngaye ngoba vele ukude akekho ekudeni. Kanti uJesu wayeze emhlabeni ezosondela, ezoba nathi. That's why ethi umbuso wezulu, uma ngabe khuluma ethi umbuso wezulu ususondele, that's why ahamba athi futhi ngiyoba kini nani nibe kimi, kusho ukuthi uyophila kuthina. Then lo muntu loyo ngeke aphile kuwena ungazange wambona. Uphila kanjani kuwena ungazange wambona? Nawe uthi uphila kanjani kuyena ungazange wambona? That's why uPaul ethi ukuze ngimazi yena. Lalela uzongizwa kahle, ungishintshi le ndaba, ave imnandi, yona ithe ukuba deep but imnandi. Asidlule la kuPaul, uzoyi-understand nje ngoba silokhu siya. Ake sithole omunye futhi kwizenzo chapter 7, because yonke lento le izohamba ihlangane. Ithi-ke la kwizenzo chapter 7, nangomunye uStephen egama lakhe, ngoba kwakhethiwe ukuthi kufuneka amadoda awu7, kwakufanele ukuthi mawaseve ngoba kwase kubonakala ukuthi ibandla liyanda and akumele bamezwini, abanye umsebenzi wawo usudedicate, abanye bazokwenza lokho, abanye bezwe lokho. So ngelinye ilanga nangu uStefani ke ehlangana nalaba abaphikisayo, kwaba nokukhuluma ngezwi. Kusho ukuthi wathi egcwele umoya kaNkulunkulu, babona ukuthi ayi uyahlula lo, impendulo zakhe yahlula, base bembophela uzungu, bamqambela amanga, bathi ukhulume kabi ngoNkulunkulu. Ngani? Ngoba nje benomona. But nayi indaba lapha engifuna khona, ngifuna la kwizenzo chapter 7, asiqaleke thina lapha ya from verse 55, la sebembulala khona. Uzosifundela wena uchapter 7 wonke, mina ngizoyiqala la ku55. Angithi manje ngizama uservice card. Ithi-ke la kimi ku-verse 57, but he, uStephen lo, being full of the Holy Spirit, egcwele umoya kaNkulunkulu, gazed into heaven and saw the glory of God. Wabheka ezulwini wabona inkazimulo kaNkulunkulu, egcwele umoya kaNkulunkulu. Bese lithi and Jesus standing at the right hand of God, uJesu emile esandleni sokudla sikaNkulunkulu. 56 uyakubona, useyakhuluma ke manje ku ngitheni izenzo, bengifunda uverse 55, then uverse 56 bese ekhuluma lokho akubonayo, uthi bheka, I see heavens opened and the Son of Man standing at the right hand of God. Uthi bheka, ngibona amazulu evulekile nendodana yomuntu imile esandleni sokudla sikaNkulunkulu. Lithi-ke ku57, back and they cried out with a loud voice, stopped their ears and ran at him with one accord, and they cast him out of the city and stoned him. And the witnesses laid down their clothes at the feet of a young man named Saul. Right. Wathi lo, ngithe mangikhuluma ngoPaul, uPaul kuvela ukuthi uma wazana naye you'll find your purpose, ufakaze futhi ngokwaziyo. Lalela ke, noStephen wayenza the very same thing, but indaba engifuna ukuyiveza ngoStephen ukuthi ngendlela ayazana naye
uStefani noJesu Kristu. Wayengafakazi ngoJesu angamazi, ingakho wathi uma segcwele umoya kaNkuluNkulu uzuyayibona indodana yomuntu imile esandleni sokudla sikaNkuluNkulu, uyabatshela uthi bheka ngibona indodana yomuntu, amazulu avulekile, imile esandleni sokudla sikaNkuluNkulu. Aba-understandi, bacabanga ukuthi yena usakhuluma kabi ngoNkuluNkulu kanti ukhuluma iqiniso ke impela kokugcina. Bona ba-understand. Lokho kwenza ukuthi uStefani ngokwazana kwakhe noJesu Kristu kwase kufike to a point leyo ukuthi uthi uStefani ngingamfela even nanokumfela, finding your own purpose, i-purpose othi ngingayifela nokuyifela. Uyokuthola lokho kuphela uma ungathi ukuze ngimazi uJesu Kristu. Ngizobe ngilo ngiyikhuluma le ndaba musukulwela ukwazi amasonto, musukulwela ukwazi abafundisi, musukulwela ukwazi yonke lena imishimisho khona emabandleni. Ngisaphinda futhi kuhle ukuyohlanganyela, kuhle ukuthi sibe sonke nje simdumise senze konke okwenziwayo okulungile enkonzweni, kodwa ungakhohlwa ukuthi lesa sikhathi sokuqala usafuna uNkulunkulu waya esontweni ngoba wawufuna uNkulunkulu. Wawungafunanga amasonto, wawufuna uNkulunkulu kuphela, wawufuna ukwazi ukuthi iliphi elokulidela kuNkulunkulu. Up until wayithola usuku lelo sonto lelo kulona, kodwa wawufuna uNkulunkulu. Into esuke yenzeka ke ebantwini ile ukuthi bathe sebemfunile uNkulunkulu, bathola ke igroup enye, naye umuntu wagcina esejoin igroup leyo, babambezelana lapho, bangamfuni uNkulunkulu. Kwaba sengazathi lo uNkulunkulu akatholakali, kwaba sengazathi akabonakali, kwaba sengazathi ufihla. That's why abantu bakhona basemasontweni but bamlandela futhi uJesu Kristu but abayazi ipurpose yabo. Ababeyazi ipurpose yabo babethi even makumele kufiwe kulungile ngakufela lokho. That's why uPaul wayengenandaba noma engene ephuma ejele noma eshaywa enzani, wayeseyitholile ipurpose yakhe ayengayifela. Ngizothi nami nawe njengoba ungilalele, asimfune lo Jesu Kristu, nami ngiyasifaka masimfune lo Jesu Kristu to a point leyo ukuthi size sithi uma kumele ngife for uJesu Kristu kumele ngife. Mangathiwa khona manje nje iSouth Africa yenza njengoba kwenza la amanye ama-country Israel la kuthiwa khona yaboshwa khona once wafakaza ngoJesu Kristu, kufinyelele la ukuthi khona uma ngabe kuthiwa ngiyaboshwa kulungile mangiboshwa, makuthiwa ngiyabulawa kulungile mangibulawe, kodwa ngeke ngiyeke ukufakaza ngaye. But lokho kuyokwenzakala kanjani that day umuntu walwela ukuthi mangimazi yena? Naba bakhona nje ngiyabafunda but let me not waste time, trying to save time. That's why ngeke ngize ngwaste isikhathi. Asiphinde siqhubeke sekwenye incwadi, asifunda John chapter 10. John chapter 10 it la kimi ke, yes, John chapter 10 verse 9. Nangu uJesu Kristu khuluma nje amanye amazwi la, uthi I am the door, uthi ngiwumnyango. Uzosifundela wena from 1, mina ngizothatha nje uverse 9 yena yedwa. Uthi uJesu mina ngumnyango noma ngiyisango ngesizulu kubhalwa kanjalo, but lana ithi I am the door. If anyone enters by me, uma omunye, anyone, not abafundi bakhe, not abafundisi, not abantu abathile abaspecial, if anyone othanda ukwazana naye, okholwa kuJesu Kristu, if anyone, kushuthi nami nawe singenile lapho phakathi, we are part of those anyone people. If anyone enters by me, kungenwa kuphi? If anyone enters by me, he will be saved, uyakusindiswa, right? And will go in and out. Kushuthi will go in and out, uyongena ngaleli sango uphinde uphume. Lalela ke, and find pasture, uyokuthola amadlelo. Ngitheni ngivumele ngithi kuba a little bit deeper namhlanje. Uthi uJesu yena uyisango ongena ngaye, uyongena aphume athola amadlelo. Ukhumbula uJesu imessage yakhe, it was about the kingdom.
The kingdom of God, the kingdom of God. Ngizothi mina uthi uPaul ukuze ngimazi yena. Yabona uma ungalwela ukumazi yena, you will find out ukuthi kahle kahle futhi uJesu Kristu lo uyinkosi yombuso othile. Inombuso wayo lenkosi. That's why ayingenandaba nombuso wakuleli izwe leli. Ingoba inombuso wayo. Khona la umbuso wayo oyinguna phakade la ukhona. Uthi ke manje uma singena ngaye siphinde siphume sokuthola amadlelo, meaning ma uyongena lapha phakathi yofika uthole your purpose, yofika uthole okungokwakho, uphume uphethe amadlelo ngoba manje uyophuma sewazi ukuthi mina ngizele lokho emhlabeni and njengoba ngizele lokho emhlabeni ikhona lokho kufanele ngikwenze and lokho kufanele ngikwenze ikhona futhi engithi manje I'm even ready to die for khona because ngizele khona. You will find your purpose. Uthi yofika ungene uphume hayi ngoba sesifile. Abantu abaningi ngamsho mabelifunda lelizwi bayabalifunde based ukuthi ngalelanga leli sesifile. No, silokhu siphila. That's why ethi ukuze ngimazi yena. Once wazana naye uyokuthatha futhi yena ayokubonisa umbuso wakhe yena. Ungene embusweni wakhe. Uthola amadlelo yothi ubuya usuthola okungokwakho. Then ubuye uthi uma usubuya ungafakazi kuphela ngongakwazi. Ngishilo ngathi mina akumelanga sifakaze ngesingakwazi kodwa ubufakaza ngosukubonile. That's why athi uma ngabe khuluma noPaul uthi wena ke manje ngikwenza uthi ube yiminister futhi ube ufakazi omshumayeli futhi ube ufakazi ngalokho osukubonile kanti futhi nangalokho engisazophinde futhi ngikwambule kuwena. Uthi nathi if anyone engena kusho ukuthi nakithi sisengaphinde singene nathi siphinde sibone ukuze sokwazi ukuthi sibe ngofakazi abaqinisile. Singabi ofakazi bamanga, singafakazi ngento esingayazi, singafakazi just because sisaya ema Bible school. Ungizokahla ngoblame ama Bible school ayikho into wrong. Well abanye bathi khona ku wrong but angiblame konke lokho. Na indaba lapha ikhona. Ngoba uma ngabe uye waye Bible school into ezosuka yenzeke uyosuke ubuye usuzoma ushumayeza abantu ngoba uthi mina ngafunda 3 years mina ngafunda 4 years therefore kufanele ngibhadalwe. Kanti uma ngabe kuukuthi uyena ungene ngaye embusweni wakhe uqualifywa nguye ukuthi manje ubuye uzofakaza awusabana ndaba even nokuthi kufanele ngize ngibhadaleke awusenandaba nangakho konke lokho because wena usuwazi okufihlakele okungale wazi ukuthi kunombuso and kuloya mbuso loyana yilo mbuso abantu ozobubalidela kuona okungumbuso kaNkuluNkulu. Phinde uzoshumayeza abantu bashumayeza enye into kodwa bashumayeza ngoJesu Kristu. Leli verse ke lehambisana nelinye elakhulunywa ngale encwadini yamaPsalms amahubo leli engithe ngiyalifunda la ku John 10 verse 9. Nali ke encwadini yamahubo amahubo 100 leli verse leli lihambisana nalo exact. Ithi la kumahubo 100 verse 4 asilifunde nangekhuluma amahubo 100 verse 4 ithi enter into his gates with thanksgiving, ungene emasangweni akhe with thanksgiving, and into his courts with praise. Be thankful to him and bless his name. Asiphinde siyifunde kahle. Enter into his gates with thanksgiving. Angithi manje yena uthe uyisango. Lapha wayekhuluma babe prophet la. Bebhala amahubo but lamahubo ayisiprophet. Okuzokwenzeka kulesi sikhathi sethu. And manje kwenzakalile nakusalokhu kusaqhubeka as long as engakabuyi nje abakhe salokho bagcoba usazolokhu ikhona le ndaba le yokuthi bakhona bayothi mabeyongena. Ngithe mina liyamsana nalo leli ngale ku John 10 verse 9 bakhona bayothi uma ngabe bengena sewuvunyelwe uthola ipermission yokungena ngaye ngoba yena uyisango uyongena ngaye uyongena with thanksgiving ungene with praise.
umbonga lo nkulunkulu, umdumisa lo nkulunkulu, ungena lapha embusweni wakhe. Yazi I don't know ukuthi uma ngabe khulunywa about Thanksgiving baye bafundelela ivesini makuyophela unyaka kuthiwa sokwenza iThanksgiving laphayana sibonga ukuthi uNkulunkulu uhambe nathi kwaze kwaphela unyaka elokho esigcinile. Well, nakho lokho kulungile, but the real meaning yaleli verse leli iThanksgiving engenzeka anytime, nango January, nango February, nango June, nanoma ngabe kunini, uma ngabe sekuyisikhathi sokuthi nawe uthole that permission yokungena. Lithi iBhayibheli yongena with Thanksgiving ngoba uyobungena ngaleso sikhathi, ngeke ungene nje izandla zakho isemaphoketheni. Uyongena with Thanksgiving, yobumbonga lo nkulunkulu, yobumdumisa lo nkulunkulu, uyobubonga igama lakhe lo nkulunkulu. Usungeneke manje kwi-courtyard yakhe. Hey, I wonder bangaka bangizwayo. Enter into his gates with thanksgiving and to his courts with praise. Be thankful to him and bless his name. Ungene kwi-courtyard yakhe with praise, umdumisa lo nkulunkulu, yobe usungena endaweni yakhe. Ake ngenze naye example, mhlambe ngenze nje ukuthi kuzwakale kancane. Yabona esikolweni nanoma ngabe isiphi isikole esibiyelwe sine fence, sonke nje isikole sine fence, kube ne gate. Ngaphakathi kwe fence kune building yesikole enama class. Grade noma abu grade bani mhlawumbe siqale ke from grade 8, kuno grade 8 9 10 up to 12, but kunama building ngaphakathi, kube ne fence, then bese kuba ne space. Yabona le space lesi se premise yesikole. Abaningi mabebizelwa kuJesu Kristu, ngakufanisa nokuthi kufana nokuthi ubizelwa ukuthi woza kulama premises, kule courtyard. Ufika uzuvulelwe kulela gate lesikole, bonke bayangena, abakholwayo kuJesu Kristu bonke bayangena. Iningi labazalwane masebengenile balibalwa ngoba uthi mawungena uthola abanye abangekho emaklasini but balanga phandle kuma premises. Nawe uma ngabe ungekho aware uyofika ungene ngegate uzofuna uNkulunkulu. Ufika uthole laba bala ngaphandle, abaphithizela nje la ngaphandle, abekho emaklasini baningi. Nawe if you are not aware uyofika uphithizele nalaba bala ngaphandle, and abaningi baphithizela khona until baze bawongena ethuneni. Abanye bagcina befakaza nanokuthi uNkulunkulu akabonakala, uNkulunkulu uzifihlile. Yebo ukhona umbuso wakhe, abakholwayo bakholwa ukuthi ukhona umbuso, but they believe ukuthi into esoze siyibone sesingale kwethuna. But the Bible doesn't say so. Abaningi baphelela la, yila kufike kudlalwe khona lapha kuma premises, yila kunama group khona, uyithola lama friends akho noma uyayithola lama friends akhe. Mina ngizothi ngamazwi akhulunywa uPaul, uthi ukuze ngimazi yena. Ngizothi mina fika ungene ngegate. Ngwezela example ngesikole, ngena ngegate lesikole. Badlule bonke uqonde eclassini okufanele uye kulona. Cause mawufika kuleya class uyofika uthole what belongs to you. Bancane benza lokho, abaningi baphelela la. Abekho abadlulayo bawongena la kufanele bangene kwi-office lakho, omunye angene lapho, omunye angene lapho, omunye angene lapho, aphume sephetho kwakhe. Bancane iningi lethu siphelela khona la, size songena ethuneni. And that's not the case, ngokuthi uNkulunkulu akafuni kube kanjalo. uNkulunkulu ufuna ukuthi lezi zinto sizazi silokhu sila emhlabeni, simazi manje, sithola ukwazana naye silo sila emhlabeni. Uthi uhamba nje uphuma ngegate uyemsebenzini, uya kuphi lapho yakhona, ube wazi ukuthi wena awumazi kuphela ngezwi kodwa futhi uyazana naye. Yilento ayisho uPaul ethi ukuze ngimazi yena. But bengifunda nje lencwadi, asibuyele back to ngali kuJohn. Ngizayiqeda khona manje. Ithi la kuJohn chapter 14, yes. Sifunde nje ngokukhulu ukusheshsha. Ithi kuJohn chapter 14 sifunde uverse siqale 15. Asiqale ku15. Ithi if you love me, keep my commandments. Uma ngabe uyamthanda uJesu Kristu, ugcina imiyalo yakhe. 16. And I will pray the Father. Uthi ngiyakukhuleka kuBaba. I will pray the Father,
And he will give you another helper that he may abide with you forever. Uyokunikeza ihelper, umsizi oyohlala nawe forever. Not for a time being, but forever. Lisho njalo iBhayibheli. Uma kuseBhayibhelini then kuliqiniso. Alithi uyohlala nawe bese kuthi uma ngabe sewufa akushiye. Lithe iBhayibheli forever, meaning from now on forever. Bese lithi 17, the spirit of truth, lo moya le helper le, lo msizi umoya weqiniso, whom the world cannot receive. Umhlaba angeke uzukwazi ukuthi umamkele because it neither sees him nor knows him. Lawo mazwi lawo ewodwa ukuthi because it neither sees him nor knows him. Bese ethi but you know him, for he dwells with you and will be with you. Umhlaba abayiboni lento esikhulumayo. That's why ngithe ngizothi kuba a bit deeper namhlanje. Ngikhuluma into okungazathi ayikho, komunye umuntu angathi hayi ayikho, yenzeki lento engishoyo. Washo noJesu wathi vele umhlaba ingoba bafuna ukukholwa. That's why bengamboni. That's why engekho kubona. Uthi kodwa wena uma ukholwa kuyena, uyigcina imiyalo yakhe, uyakumazi. Uyokuphila kuwena. And futhi lithi iBhayibheli iyophila forever. Ake sithi ukubhekisisa futhi lo moya. 15 John chapter 15. Asifunde nje uverse 26 no verse 27. Ithi, but when the helper comes, umsizi uma ngabe sefika. Ngoba ukwazana naye, uthi uPaul ukuze ngimazi yena. Ukwazana noJesu Kristu kukulidela futhi ekuthenini uthola umsizi. Musukwazi amasonto, ungalweli ukwazi amasonto, ungalweli nokuthi wazane nabafundisi. Lwela ukwazi uJesu Kristu, uphinde uthole nomsizi. That's why Paul said that I may know him. Kwangabhalwanga nje by mistake noma ebhale nje eyidlulela nje ebhorekile uPaul, but there is a deeper meaning here. Ethi ukuze ngimazi yena, ngoba once wamazi uphinde futhi uthole nomsizi. Njengoba nje uhamba lapha emhlabeni, you've got a helper wena, from heaven, ephila kuwe forever. Umsizi wakho ongakusizi kuphela eBhayibhelini, but okusiza kwi-life yonke, because ungumsizi wakho, provided uyamvumela kusiza. Kodwa yena uyobe khona umsizi wakho. Lithi iBhayibheli, but when the helper comes, whom I shall send to you from the Father, engiyomthuma eqhamuka kuBaba, the spirit of truth, lo moya umoya weqiniso lo. So umoya wamanga, lo weqiniso, the spirit of truth, who proceed from the Father, he will testify of me. Uyofakaza ngami. Hey. Idipu futhi le. Lo moya umusu ufika kimi nakuwe ngoba wena uyawafuna ukwazi yena. Lo moya uyofakaza ngoJesu. Lo moya ngeke ufakaze ngazo zonke lezi zinto esizikhathalele kangaka emhlabeni. It is so amazing ukuthi lo moya ngeke ufakaze day ufika. Ngeke ufakaze ngemoto okufanele uyithole, ngeke ufakaze ngendlu okufanele uyithole, ngeke ufakaze ngomshado, ngeke ufakaze ngabathakathi, ngeke ufakaze lo moya ngazo zonke lezi zinto lezi ezigcwele lapha emhlabeni ezikhona. Ngeke lithi iBhayibheli uyofakaza ngoJesu, because there is something about Jesus. Uthi uPaul ukuze ngimazi, ngoba nomoya nawo umufika ukurivelela uJesu Kristu, ukubonisa yena. Ingakho ethi umazi lo Jesu Kristu, uthi ufakaza ngaye, ubufakaza ngaye umazi. Hey, but I hope ngiyezwakala. Uyokwambulela uJesu lo moya. Kushuthi uma ngabe umoya weqiniso, uyokwambulela iqiniso. And uthi uJesu mina ngiyindlela neqiniso nokuphila. Kushuthi lo moya weqiniso ulethe iqiniso kuwena, ukuthi nali leli qiniso, libone leli qiniso, lazi leli qiniso. Lalela ke what's gonna happen uma ngabe sekunjalo. Ngithe mina uma ngabe ungalwela ukwazi yena, you will find your purpose. Ithi ke lapha ku verse 27, and you also will bear witness. Nawe uyabusuyafakaza ngokubonile, hayi into ongayazi, but ubufakaza ngokubonile. Because you have been with me from the beginning, isimangaliso you will even know ukuthi bewunaye from the beginning.
Usengathi mawufike ebantwini ubatshela ukuthi ngizonitshela ngoJesu Kristu mina bengivele nginaye from the beginning. Abantu bakumangalele bathi uthini lo ukhuluma into angayazi, uchaza ukuthini mangabe ethi waye noJesu yena from the beginning. But lithi iBhayibheli the reason umoya weqiniso uzukwambulela uJesu Kristu it is because buvele unaye from the beginning. Shuthi nje from eqaleni ulokhu naye. Uzozalwa nje la emhlabeni uqhamuka kuye. And manje njengoba usuphila la emhlabeni wonke umuntu ophila la emhlabeni onalo mzimba onendlebe onomzimba nje ophilayo la emhlabeni sonke siqhamuka kuye. But yonke lento iyokwazeka kangcono dade walwela ukuthi ukuze ngimazi yena. Lithi ke manje ukwazi nokuthi ubekade nginaye njengoba ngila emhlabeni ngizokwenza lokhu naye akwenza. Nami ngizoqhubezela lapho kulokhu naye akwenza. But angizange ukuzo-add kwami futhi angizange ukuzosusa. Kodwa ngizokwenza lokhu akuyalile ukuthi mangikwenze. Shuthi manje sengizofakaza ngalokhu akuyalile. And isimangaliso lithi iBhayibheli umoya ongcwele yokwambulela uJesu Kristu. Bese lithi nawe uyokufakaza. Shuthi uyofakaza ngaye. Soze wafakaza ngezinye izinto. Soze wafakaza ngamasonto uyofakaza ngoJesu Kristu. Uyabona ukulwela ukumazi uJesu Kristu kuyokwenza ukuthi uunderstand even inana negama nje lithi Jesu the power yalo ukuthi inkulu kangakanani. You will never even worry mawuthola abantu behleli bephuza utshwala ngeke kufike kubona ufike uzobatshela ukuthi uNkulunkulu akayifuni idakwa. No, vela akayifuni. Lokho kuliqiniso but ngeke ufike usho kanjalo. Uma ufika kuyena uma understand uJesu, understand amandla egama lakho, understand leli gama, understand ukuthi umoya ongcwele wakwambulela lo Jesu it is because uyena obalekile. Uyothi uma ufika abantu bephelile beyidakelwa uyofika ubatshele ngoJesu Kristu, ubatshela ukuthi yazi uJesu nithanda ngendlela eyisimangaliso. Ubatshela ukuthi yazi uJesu azwanifela nokunifela dawe yanithanda ngakhona. Ningabathandiweyo nina bakaNkulunkulu. uNkulunkulu unithande ngendlela eyisimangaliso. Umuntu omunye okulalela uyothi lo weak. Mele ngabe ufike kulabo abantu afika wakapa aka understand ukuthi wena mawufika utshela labantu ngoJesu Kristu automatically ukudakwa kuyayiwela, automatically ubufebe ebantwini biyayiwela, automatically zonke ubusela biyayiwela, amanga ayayiwela. Ungizwe kahle vele ngoba sila emhlabeni zohamba ibekhona ilingo. Ukhumbule futhi because singabantu zohamba ibekhona ilingo khona lapho esophinde silingeke khona ngoba once waqala wathi ukubackslide kancane ezweni zingena kakhulu ilingo and mayingene kakhulu ilingo uzolingeka vele. But uma uphinde ubuya futhi into eyisimangaliso ngoJesu Kristu noma usubackslidile uma uphinde ubuya kuyena uphinde futhi yakwamukela futhi yena. So that doesn't mean ukuthi ngeke sashumayela ngani noma ngabe yini. So shumayela ngakho konke but ina indaba lapho ifika ibe khona uma ushumayela ngoJesu Kristu umthemba uthemba lokhu umoya ongcwele kwaveza kuwena. Ngeke uphinde uzube nestress sokuthi ngiyobe ngilokho mina ngikabhana nabantu yabona nje ngisashumayela ezidemeleni savumelekile ukuthi sishumayele ezidemeleni ngangeke ngithi mphuma kwenye coach ngihlangane nabazalwane bathi ayisakapha ke namhlanje ayisakapha abazalwane sikaphe kahle ngizobhlungu because asithonywanga ukuyokapha ebantwini kodwa sathi ngiyotshela abantu ngoJesu Kristu. Kodwa bebesenya understand ukuthi abambonanga lo Jesu, abambulelwanga lo Jesu Kristu. Ukube bebambulela uJesu Kristu bebeyomthemba bathembe negama lakhe bebeyoshumayeza abantu ngoJesu bathemba uNkulunkulu ukuthi uyena oyokwenza umsebenzi. Asikho isidingo thina sokulokho sishaya abantu. That's why abantu bengafuni ukukholwa today. It is because asikwazi ukukhuluma nabo futhi angiblame ingoba asifunanga ukwazi yena. Yazi once uma ungalwela ukwazi yena you will understand the power yegama lakhe nepower nje yokushumayela ngaye nepower yokutshela abantu ngoJesu Kristu. Zonke izinto zayidilikela abantu automatically bayayibuyela babuye beze kuNkulunkulu uma singayithemba le ndaba. Nawo amanye amazwi sengiyayivala. Yithi ngivumelene ngivale ngale ncwadi yezenzo chapter 2 chapter 1. Ngiyayivala ke la. Abafundi bakhe batshela ukuthi mabahlale balinde for isithembiso sika moya ongcwele. They didn't understand ngaleso sikhathi babecabanga ukuthi uJesu ke manje useyobuyisela umbuso abe yinkosi athatha umbuso lapha kumaRoma
babe free nabo finally. Kanti uJesu wayengazelanga konke lokho, unawo umbuso wakhe, hayi lo wakulelizwe leli. Lalela ke usebembuzile lapho ukuthi manje ubuyiselani nombuso back to kwaIsrael. Ithi ku verse 7, izenzo lezi chapter 1 verse 7, and he said to them, it is not for you to know times and seasons which the Father has put in his own authority. Bese ithi ku verse 8, but you shall receive power. Engathi ngafike ngimela. But you shall receive power. We underline when the Holy Spirit has come upon you, that day umoya ongcwele wafika kuwena, and you shall be witnesses of me, futhi noba ngofakazi bami baka Jesu Kristu in Jerusalem. Thina kasikho eJerusalem la esikhona eSouth Africa, in Jerusalem and in all Judea and Samaria and to the end of the earth. Uthi uJesu Kristu that day wafika lo moya kuwena ofuna ukwazi yena, uyokwamkelisa amandla. You shall receive power. Ngoba umoya ongcwele uyokwambulela uJesu Kristu, and lo moya uma ngabe ukwambulela uJesu Kristu ukwambulela amandla. You shall receive power. Shuthi wena uyoba unoKristu kuwena, and uma ngabe unoKristu kuwena unamandla, then ngeke uphinde usabe lutho, uyofakaza ngaye. Yabona once wathola lamandla ngeke uphinde usabe lutho, uyofakaza ngaye. Noma ungaboshwa it's okay, noma ungaze kuze kufike la sekuthiwa khona uyabulawa, still it's okay, ngoba manje wena usuthola amandla adlula wonke amandla akhona emhlabeni. Akhona amandla abantu bahamba bayothwala kulama country lawo eswaziyo powerful njengemithi, bahamba abantu bayothwala babuye sebefaka amabhande, sebenze zonke izinto lezi, babuye nezinyoka, abanye khona nje amandla amaningi, abanye babuya nezinyoka ezi very powerful emanzini. Abantu amandla bawathola ngendlela eziningi, ipower bayithola ngendlela eziningi. But hey, this is an amazing part ngendaba kaNkulunkulu. Uthi but when you shall receive power, should le power ipower engaphezulu kwepower yonke, amandla angaphezulu kwamandla wonke. When uyothola amandla adlula wonke lawa la ezweni, when uyothola amandla ezulu, amandla ezulu ayoba kuwena, ayoba la ngaphakathi kuwe. That's why uyoba bold ukukhuluma ngoJesu Kristu. That's why ngeke uzusaba ukukhuluma ngaye, no matter ngabe sekuthiwani wena uyobulokhu ufakazile ukuthi uJesu inkosi. Kwesinye isikhathi ukuthi afika abantu behlangene, sometimes kukwale ukuthi ungaze lokho ukhuluma okuningi ngeBhayibheli, ufike nje ulokhu uthi ngegama lika Jesu, babone ukuthi ufikile ngempela umfundisi, ulokhu uthi nje ngegama lika Jesu, ulokhu uthi ngegama lika Jesu, ulokhu uthi ngegama lika Jesu, qubuka izinto ebantwini, uzwa abantu bebhonga, bathi banamandla, banyakaziswa yileli gama olumenshinayo, ngoba leli gama leli linamandla. Ulokhu uthi nje wena ngegama lika Jesu Kristu kudelika izinto, kuyizinto ebantwini, ngoba leli gama lilodwa li very very powerful. Lithi ke manje uyoba ufakazi. Koqala la uzalelwe khona kwi-area yakho, uqalelwe kuyona, ufakazi, tshela abantu ngoJesu Kristu, ulokhu uthuthuka ngoba manje uphiwa amandla. Lithi iBhayibheli ngaze futhi ugcwala umhlaba wonke, ulokhu wena ugcine sewaziwa mhlambe kumhlaba wonke. Ema kusindaba yokuthi yaziwa, ema ukuthi message kaJesu Kristu mayaziwe, abantu mabamazi uJesu Kristu. Uthi uPaul ukuze ngimazi yena. Lalela igama lami ngumduduzi ngwakaShabangu, kuningi engakukhuluma, but ithi ngivumele nje ngiyibambe la for today. So phinde futhi sikhulume ngelinye ilanga, engathi uNkulunkulu emuhla ngakwenza kahle. Ulizwa lelizwi, likusebenzele lelizwi, lwela ukwazi yena, ungalweli ukwazi amasonto, ungalweli ukwazi zonke lezi zinto lezi ezikhona. Uthi uma ngabe ekhuluma uJesu Kristu, uthi zikhona izinto ziningi sayifuna, uthi kodwa funani eqala umbuso wezulu nokulunga kwakhe. Uthi zonke lezi ezinye izinto zakunezezelwa kinina, zobe nje seziza sezikulandela. Ufuna kanjani lo mbuso wezulu? Nakho sekuchaziwe, engathi ungazi yena inkosi le inombuso, le nkosi ukhona lo mbuso, dade wangena kulombuso waphuma, siyifundile. Lithi iBhayibheli yobuye usuphethe ngokwakho, and manje uma ubuye usuphethe ngokwakho, wena yobusuwenza ipurpose, and ngokwenza kwakhe ipurpose zonke lezi zinto ezinye oyifunayo zoza zikulandela, futhi yobungasayidingi because wena usuwazi okungcono
kunalokho kulokhu kukulandela, but anyway kulokhu kukulandela but wena ubungasakudingi. uNkulunkulu emuhla kubusisa ngaphandle kokwambukuzana noJesu Kristu. Yonke le message useless. Kholwa ukuthi uJesu khona, kholwa ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo, confessa ngomlomo wakho ukuthi uJesu uyinkosi nokuphila kwakho, then lithi izwi kaNkulunkulu yakusindiswa. Nginithanda ngendlela esimangaliso, kanti futhi nalo uNkulunkulu engikhuluma ngaye yena kunithanda ukudlula. Siphinde sibonane nangelinye ilanga next time. So manje silokhu siyiletha ngokuholwa uNkulunkulu. Angisafuni manje ukuthi ngelanga elithile, ngokuholwa uNkulunkulu uyena osigada kukho konke. Amen.